asiyi futhi kamfana esingayilutho naye. Uthi uyambuza umngane uyapi? Usibu guy, usibu uyakhumbula lo guy that I'm talking to, usibu, yeah, he invited me over to his place. Uyapi kumfana ongana intention ngawo? Awazi nokuthi uyini. Oh, nini ke nosibu? No, like we're still in the talking. Uyapi? Uyoyideliver? Hayibo, uyapi? Yo, amahloni kimi. Asilaphi. Asinje kumfana ongana intention ngathi ungana nhloso ngawo, ungamazi nokuthi uyini. Awukwazi nokuthi uyi-boyfriend, awazi nokuthi uyi-colleague. I'm talking to yakumfana, I'm talking to yakumfana that I'm asiyi ekitchen la kamfana mesimenyiwe kwi-function. Awuyi lapho umenye kwi-function yoba i-guest. Awusiyi umakoti ufunani ekitchen, wothi uvula i-fridge uchokeke idlozi lakho nalikwazi uthi uhambise ogala etendeni ushawe ipholi. Uyapi lapho, uyapi lapho. Hawu, usiza uma ucelile usiza uthiwa wozosiza, kodwa nje nina intombazana yiqhenye, intombazana yitshela. Umuntu osimame nje akayiqhenye ukuthi anisaye emhlangeni akusho ukuthi mane nje hayi guys nigive uphile nine life ni give uphile ni accessible kakhulu, ni accessible futhi kalula abantu banithola kale. Ayingeke ayingeke hayi awuyi kwindawo ongayazi host yakhona, awuyi endaweni oyolala ungazi ukuthi unganayo confirmation uzoba na umbhede. Athi umuntu asambeni umngane kamngane nami une housewarming. Kungcono endaweni wazi ukhiphile imali ne-confirmation ukuthi unombhede. Awuyazi host, that is why naye nganombe lalela uzozela umdala wena oshaya u8 obusuzela lapho usugrampa usuhlinela abantu. Awuyi futhi kwama-relatives akhuluma kabi ngoma wakho, awuyi lapho. Uyenza lapho usumdala phela manje, you don't have to go. Nawe bazokuhleba uyablaba.